Sitazami singakanani yobegezela. Sanibonani Gogo Mseleku lo okhulumayo niyamazi nani uGogo Mseleku kuphela ukuthi manje sefikile usuke efike nezinto ezinhle nezimnandi. Namhlanje nanibona ngithi cha ke ngivele nje ngilisuke nginemiyalezo usuku nosuku mangabe ngivele ngisuke nginemiyalezo esuke ikhona engisuke ngilethile kubantu bakwethu. Uyazi la kunenkinga ukuthi kunabantu abanamabandla abanamabandla kodwa uthola ukuthi umuntu inkonzo yakhe le ayisontisayo nebandla lakhe seliyaphela. Abantu abasezi kuyena esontweni sebekhetha nje ukuphuma bathathe lezaba indlela baya le nale kodwa bakhohlwa uyena. Uyazi ukuthi ke akufuneki ukuthi usivumele leso simo leso ngoba ubona abantu bephuma kwana beya kwezinye indawo kukhona izinto nabo abasuke benza ngazo abahleli ukube babukele ukuthi uNkulunkulu ozoletha abantu. uNkulunkulu nawe uyalekelelwa lokho asuke kwenza kuwena nawe usudinga ukuthi umlekelele ungabe sekuthi nje wena lonto osuyenza suwenza nje konke uthembele kuyena ukuthi uyena ozokusiza kwenzela izinto noma kulethele lokho akulethela kona. Cha mlekelele nawe ukuze naye akhuthale ukuthi akulethele lokho asuke efuna ukuthi akulethele kona ngoba ebona ukuthi nawe unothando futhi uzimisele. Uyabona la ungabona amabandla ewa abantu bayahlala nje bathembele uNkulunkulu ukuthi cha uNkulunkulu uzomsiza. Cha uNkulunkulu usiza umuntu naye oyisizayo. Phakama nawe ukuze uNkulunkulu akusize, zama nawe ukuthi uzisize. Ibandla akuvane kube ibandla kubantu abazoyizela kumngani wabo noma kumuntu abamthandayo. Iza ebandleni ngoba nawe uqhutshwa into yakhe ekutshela cha angiye kulela sonto ngoba ngale kwaloko uma uthola ukuthi lebo bantu abeza bezizela nje ngokuzobuka ukuthi kuhamba kanjani bagcina kwesisikhathi ukuthi bebezwa lapha bedonseka kwindawo baye khona. Kodwa nawe uma uzokwenza into ezokwenza ukuthi umuntu mayisengenile la angaphumi akahlale la kube ukuthi njengoba nje kusonto la wazi kahle ukuthi mina nginenkonzo yami ekhona inkonzo ethize yami engikhonza kuyona. Libambeke nawe ibandla ungalivumeli lidilike ungalivumeli ukuthi abantu baphume nje kalula. Cha liqinisa ibandla nalo liyaqiniswa lifana nazo zonke izinto zenzayo zokuthi nawe uqine kube yikona konke. Nalo ibandla lidinga ukuqiniswa ulivikele intweni ongayithunyelelwa abanye ozakwena abaphethe amabandla ebafuna ukuthi abantu abaningi beze kubona ngoba niyazi ukuthi manje emasontweni isikhathi esiningi sebesebenza ngemali. Abantu basebenza ngemali ngemnikelo yantontontoni. Umuntu uthola ukuthi ufuna abantu bayekene nje ufuna ukuthi abe nomnikelo omningi uyazi ukuthi futhi mayekhuluma uzokhuluma kuzwakala. Musake nawe ukuhlala uthi cha uzothi nje mawushumayela ngezinto enkosi yami uJesu Kristu uNkulunkulu uyazi nani ukuthi phela njoba sihleli njena sikhona sishumayela nathi phela kumele emndenini yethu kube khona isinako ngoba asikwazi ukuthi senze ezinye izinto ngenxa yokuthi sibizelwe la enkonzini kaJesu. Cha awuzoba kanjalo. Mlekelela nawe ngolekelela ngawe ukuze abantu mebezile la bafike bakuzwe ukuthi ukhuluma uthini ngoba bangeza umuntu esontweni bagcwale bathi phama isonto kodwa uzwakala ukuthi uthini ngoba ayikho into ekhona eyenza ukuthi uzwakala ukuthi wena ukhuluma uthini. Kanti kumele kuze umuntu noma ngabe ukhulume okuthena ongathanga kodwa kuze umuntu abone ukuthi cha lento ayishoyo umfundisi ubani uqinisile. Engisho ukuthi amabandla ayaqiniswa nawe elakho isonto ukuze lihlale limile lithula ithentu. Ikhona induku eqinisayo isonto edinga futhi ukuthi ithi mayifika ekhaya uma ufika nayo bese uyayibika uyibike ngendlela yakhona emthethweni wakhona wesonto uyibike bese uyasho ukuthi naku engizokwenza kanje ngendlela ozochaza ngayo bese ngichaza sonke istory la phakathi kwesidlangalala bese uyachaza ngalo ndlela ozochaza ngayo bese uyashisa lo muthi wakho shise nalonto le ngizobe ngikutshele yona ukuthi enzana kanjani bese wenza kanjalo. Abantu asebengenile abazofisa ukuphuma bazobe becabanga wena ngisho ngathiwa kakuphi. Ingakho ngithi kufanele uphakama ungahlali phansi uthembele ukuthi uNkulunkulu uzomsiza. Uzokusiza yebo uNkulunkulu kodwa nawe lekelela ukuthi naye phela kusize. Ebenginazi kona ke ngomhla ka3 ngizobe ngiseGoli. Ngiyosheshe ngifike futhi ngomhla ka2 nje ngezikhathi zabo 2
2 3 abantu abaseduzane bangakwazi ukuthi beze abafuna ukuhlahluka bafike abafuna nje ukwenza lokho okuncane izozabalanda izinto bangeza ngalo lesihlanu kodwa kona kahle kahle usuku lami lokusebenza kuzobe kuwumgqibelo mhla ka3 laba baseduzane ngiyobasebenza ke ngolesihlanu mangifika ngomhla ka2 lo nibona ke ngiyobasebenza ngoba basuke beseduzane kodwa ke nje abakude abofike mhla ka3 lapho kuzobathatha ngibayise khona nakwesemfuleni abafuna ukugezwa yonke into abadinga ukuyenza ngikwazi ukuthi ngibenzele ngiyacela ukuthi ke balalela abantu babheke lapha esikrinini lapha ngikhulume khona la kuhamba khona inamba zami sengine namba yami entsha eyu-MTN engenzela ukuthi umuntu uma efuna ukuthi mhlawumbe angifonele eno-MTN akwazi ukusebenzisa lo network yakhe ngiyabonga kakhulu makhosi amakhulu Thokoza.